Awu hey, Mahewu. Uyaphi? Hayi, ngisala kaDlamini. Awu, kwenze njani manje? Ave ngithi uDlamini ulele kwakho. Hayi, impela ulele lapha kwami. Inkinga ngisuke ngenza iphutha la. Bayasaba ukusondela kuwena kwamanje. And bayazi ukuthi uhamba kumina. So singasho sithi yonke into iqondile manje. Unganethezeki kakhulu. Kufanele ugade nje ukuthi ungangeni ejele. Ngoba uma kwaya ejele, ngofileyo. Hayi. Kulungile, ngiyakuzwa mehle Nkanyamba. Okay. Yeah. Ha. Dlamini, uya nini kwakho? Fanele ngisho soft. Dlamini, uya nini kwakho? Hayi, so soft. Dlamini, uya nini kwakho? Ha. Hayi. Sengiready manje. Dlamini? Ya. Ngiya kwakho. Okay. Ya. So uyakwakhe ngenxa yalokho? Ya. Eish. Yazi Mahewu nginenkinga la. Ngivuke lapha ekhaya kunemoto engingayazi egcekeni. And inanokhiye phakathi. Yo. Izwakala ishubileke le ndaba le. Yima kancane. Oh. Okay. Ya, hayi. Asambe sovuka uZudlamini. Okay. So le moto uvukile. Yeah, ngivukile. But imoto yona ayivukanga la. Cause like imoto ayilali ayivuki. Phela imoto is not a living organism. Mahewu. Uthini? Hayi, ngithi nami angifaki uvo lwami, ngibona phela senikhuluma nobabili. Mahewu. Awuthule kancane. Siyalibonga uvo lakho. Mahewu wenzani? Hayi, ngithatha uvo lwami ngoba phela nisalelidingi. Into engixakayo ukuthi inokey and everything. Hayi. Mhlawumbe isidakwa nje sishiye le moto uzobuya ilande late. Yekeni kanje. Ningayithinti. Oh, mhlawumbe umuntu obekade ehijackile. Wase wayishiya lana, sesobona nje ngamaphoyisa segcwele lana, sekugcwele namabhanoyi. Hayi, ngcono mina ngenzanga lutho. Ya, but amaphoyisa awanandaba. Azofika ikhuthuze yonke le mizi. Uyakhumbula ngale nzansi bafike benza njani? Hayi, kodwa mina ngimsulwa. Ayikho futhi into engiyifihlile, ngimsulwa nje mina. Hawu, plazika amaphoyisa azothi mefika uvele uwatshengise la maphilisi akho obugqinqinqa kuyeka. Hey, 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 fuseka. Wena, akudlalwa ngalento odlala ngayo. Akudlalwa ngesimo sengqondo somuntu. Wena, kufanele sisuse le moto izodonsela amanzi ngomsele. Ngenani sambeni. Shotgun. Hayi, ngisho kuqala ukuthi shotgun. Hey, hey, le moto itholakalela kwami. Hey, hey, hey. Ngoba nesicefe, fusekani. Ngenani emuva nobabili. Hey. Plus uzwile indlela asho ngakho ukuthi hey ngenani emotweni. Hey uDlamini ave diva shame. Wemaye. Ubiza bani ngediva? Hayi, mina bengiphendula uMaxwell uyena oqalile. Uyangiqhatha. Dlamini, kodwa uyakwazi ukushayela? Ya. Ngiyakwazi ukushayela. Ukuthi nje mina ngijwayele ukushayela umanual, automatic. Hayi. So Dlamini, usho ukuthi njengoba uthandana noMakhuzwayo egcwele ingomzimba, engase kuthiwa uthola isilenda usho ukuthi ngeke uzwazi ukuthi wenze njani. Ukhuluma ngani maye? Hayi, phela laphana kuyi-movie iJerusalem kuthiwa umuntu wesifazane ufana nemoto. Fana nemoto. Mahe wako waba nayo intombi, uyamazi umuntu wesifazane kahle kahle wena. Kanti wawuDlamini seba personal manje. Cela uthule. Awu, sesifikile njalo. Hello petrol imoto. Hawu, yazi nginawo u-cooking oil laphayana endlini. Eish. Yazi into eyisicefe ukuthi igaraji eliseduze li-1 hour away mawula. Hawu. Yazi uBucks kade kuluthwa last year. Wawulutha upetrol. Oh. uBucks unopetrol? Yeah. Oh, okay, yazi imani la ngiyabuya. Gadani imoto. All right. So ucabanga ukuthi mesingafaka u-cooking oil la kule moto ngeke izihambe? Mahewu, uyalizwa nawe igama lithi cooking oil. Hayi, alikho igama elithi cooking oil kuyi-sunflower oil. Ithina nje esayikhethela ukupheka ngawo. Ukubona ukuthi mekunyuka upetrol namafutha ayanyuka. Mahewu, ngisacela sithule kancane kuze kubuye uDlamini. Ngoba okulandelayo uzotha siyithose le moto. Well, singayithosa ngoba phela angithi ama-leather seats lawo enziwa ngaso isikhumba senkomo lesi. So nje singayithosa. Mahewu, ngiyaphinda futhi asithule kancane kubuye uDlamini. Yeah. They didn't believe in us. God did. Yo, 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 Maxwell is doing well. Niyabona nani? Wasungena kwividiyo yami manje. Kwividiyo yakhe emotweni kaba? Hayi phela ukuthi imoto itholakale kwakhe akusho ukuthi eyakho. Manake, mangathiwa utshale isihlahla samango egcekeni, esikaba leso sihlahla. Hayi bo, kanti imoto isiyatshalwa yini? Hey, ngenza isibonelo. Yini le? Yiphi? Ngizwe into ethi khushu khushu ngala. Hey. Ah, hey, Dlamini. Kanti we. Sigoduke. Yo. Manje indaba ama fingerprint? Hayi, asinankinga thina ama-fingerprint. Ama-fingerprint aphuma kubantu abajulukayo, thina sijuluki like. Wena hambe lapha kwakho uyolanda uvinika ngubonyile ekhabetheni lesibili. Sisula ama fingerprint. Hayi Dlamini kukude kanjena. Futhi uyaviniga mncane, kungcono sicele uMaxwell, ngubonile unawo. Maxwell, vinika. Hawu ngeke ngeke Dlamini kude kabi le ndlini. Mina manje ngihamba ngeke ngisabuya. Bo Maxwell. Yona ndlela ongibonga ngayo le emva kokususela icala egcekeni lakwakho. Emva kokususela mina icala Dlamini. Hayi mina angizange ngizicele ukususela imoto. Wena ovele wayikhethela ukuyisusa imoto. And futhi akuwona ama fingerprint ami lapha esteringini. Hayi, nami akuwona amafutha lapha esteringini futhi ngiyahamba mina manje. Hayi nami ngiyahamba. Hey! Fusekani, hambeni emotweni. Wena, vula isicabha, thinta steering. Shesha. Drive. Driver. Yeah. Woza, asamba. Shesha wena man. Drive. Driver. Yeah, yeka. Wonke umuntu ama fingerprint akhe asela. Kobani yini le? Kobani. Hawu, bafo. Damn it. Hawu, Jama, Hawu hey Mahewu. Umbulele. Hayi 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 uqulekile Mahewu. Hawu kanti ikhona into emginqa unkunzana lo. Cha hey wemadoda lensizwa mayivuka la sisenkingeni enkulu kabi. Hayi, uzoxolisa uzothi bekuyiphutha. Hey akasebenzi kanjalo lo muntu. Lo muntu usake sala sidakiwe savuka ngasasa sesiyisobha. Wathi asiqhubeke ngoba sakhumbula uba uwinile. Wawina kodwa. Hey ngiwinaphi? Lo muntu akakhathali, give up akapheli imali, ulwa ngayo yonke into ngavuka esibhedlela. Oh, so uyisigorubani? Usubheda wena. Hayi ngiyadlala, ngiyadlala. Lala la futhi phansi uqine, ade ngingagcina ukujima. Hayi. Hey wena lala la phansi uqine man. Hawu. Bonisa igora wena. Oh, so eyakho le moto. Hey into kanjalo. Manje ibifunani lapha ekhaya? Ena ubufe ubwenzani ebhuthini yemoto? Thula wena, insimbi ayikhulumi. Oh. Hey wemahewu. Phela izolo laphana ngibuye ngidakwe kakhulu manje indlela yaDlamini ngingasayibongi ngathi ngilale khona la ebhuthini kule moto. Oh. Lalela-ke Mahewu. Ungalingi uyiphathe kubafu ukuthi uke wangibona la. Mevuka nje umtshela ukuthi ushaya umnikazi wemoto wabaleka. Awu hey, ziyaphi manje insimbi zami? Khona wena phansi. Awu phansi. Hawu. Mahewu. Okwenzeka izolo beku wrong. Ngiphumile kakhulu esandleni. Bengingafanele ngiyenze yonke le nto engiyenze lapha ebusuku. It's too late to apologize. It's too late. No, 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 no. Bengingaxolisi. Oh. Bengisho nje ukuthi ku wrong engikwenzile izolo. Ngiyayisola ngakho. Ngithi uyaxolisa yazi. Asambe siyodla inyama khona ngizoxolisa kahle. Hlukana nalesinkwa esomile osifihlayo lapha. Hayi hayi, kanti bengingasifihli, bengisisusa nje phambi kwamehlo akho. Bhatata. Khona uzokungitshelena kahle ukuthi ubani lo ongisakazile. Eish. Hhayi, bekuyesinye nje isigebengu esingaziwa. Mahewu, angithi uyazazi ukuthi uma uqamba amanga kuyasuzeka. Hhayi hhayi, okay, bekuwuJama. Naleya moto futhi bekuyeyakhe, ulale ebhuthini nje. Kodwa ukushaye ubengaboni. Ngithola kahle. Kodwa-ke hhayi, ngizamile nami ukukusiza ngithi ngiyamvimba. Hhayi hhayi, bengifisa kodwa ukukusiza. Eyi, hhayi okungcono angivele ngithule. Hhayi kokusiza ukuthi uthule impela. Kokusiza. Hhayi cha, kodwa ukushaye kahle uJama ulala usuku lonke. Hhayi hhayi. Sisi, kahle ngengile. Yini manje? Akhona ama-idols la.